Right, igama lami nguMbongeni ngowakamthwane. Namhlanje ngibe nenhlanhla ukuthi ngihlale noloyiso wakaSosibo, uGandu KZN. Kunjani futhi? Ngiyaphila habhuti wami njani? Ngiright kakhulu. Ufike nje ngidlala ingoma yakho la kamnandi kakhulu la right now. How do you feel mawuthi ingoma yakho iphamba kamnandi kanje qala? Madoda vele ngizwe inhliziyo ishaya kancane yabo. Kahle kahle vele akubona wonke umuntu okholelwa kuwena. Kakhulukazi musakhula ke njengathi kodwa ke kungijabulise kakhulu ukuthi vele ngifike nje njalo wena futhi manje yabo. All right. Sakhuluma ngomculo wakho ngishilo ngathi ke lapha uGandu is an artist umculo. Ungatshela nje umbukele ekhaya ngabe uqale nini ukucula? Ukucula ngiqale ngo-2012. 2012. Wa realize nini ukuthi now usungacula umculo ungalalelwa abantu? Okay, bengifunda ugrade 8 beku 2016 yeah 2016. Okay. So far so nami ungachaza isitela somculo wakho ngathi inhlobone umculo owuculayo. Umculo wami umixe kakhulu yabo. Ngisho nje ukuthi Scandi pop cause mixe isintu wazomixa neafro pop phakathi. Okay. Ulalela abantu abangakanani umculo wakho? Mixa konke nje umdala umncane. Yeah. Kodwa ngigxile kakhulu konke ngabe sikhosina siyaphambuka kanti abantu abadala sebebonile kakhulu labo. I like that ukuthi sukela komdala kuze kufike komncane nomdala ukhethile. Ngiyazi ukuthi ngiyakubona ukuthi uyaphusha kakhulu lapha ya ngeke siphike social media awuyazikhulumela lapha yana. Kusho ukuthini kona mobona abantu bekusupporta kangaka? Yabona nje lokho kuveza intokozo kakhulu ukuthi ngisupportwa abantu kakhulukazi nje ukusupportwa wontanga yabo lokho kusho likhulu yabo. Kudlulele nasebantwini abadala ngiyabonga lento abayenzayo iyangijabulisa futhi ngenza ukuthi ngiqhubekele phambili kakhulu futhi ngisebenze ngokuzikhandla. Okay. Sike sabona lapha ngomhla ka31 uyambile kube khona event oboye kuyona ngomhla ka31 ngiyazi ukuthi event ongeke wazi wayikhohlwa lena ungasithi fast usichazele mhlawumbe more about ngayo. Engangichazela kona ukuthi nje bafowethu into enhle yasetshenzelwa yabo. Engishola ukuthi ukona konke okwenzayo yonke into ezothatha isikhathi kuwena yonke into ngisho noma ngabe ithatha 1 minute kuwena yazi ukuthi usukuyisebenzelile ingakho kuzomela usebenze ngokuzikhandla kuyona. So in other words ayikho into ezakalula. Ayikho into ezakalula engisho ukuthi nje bafowethu sebenzani bafowethu okuncane uthathe serious noma ngabe kuthiwa kuncane ngale ndlela le ukuthi even wena awuzithembi ukona kodwa ngiyacela ukuthi uthathe serious kusukela namhlanje. Ngifuna ukubheka sokhuluma ngayo le event ngifuna ukubheka ukuthi i-crowd oyithola lapha ya nje ugibela kulesa stage lesiyana ungachazela umuntu owayengekho. Yabo ukugibela kulesa stage kona nganginalo ukuvalo manje ngifuna ukuqamba amanga because la sasikhona kwakukhona abantu abahlonipheke kakhulu and futhi nami ngangomunye walabo bantu ababehloniphekile yabo. So lokho nje kwaveza elinyiso ukuthi no lento engenzayo angidlali yabo. Kumele uyithathe serious. Kumele ngiyithathe serious. Siyazi ke manje njengoba ngikubuza ngama event ukuthi ngomhla ka6 September 2025 kuna event enkulu ezayo la eSouth Coast ebizwa ngokuthiwa iSouth Coast Hip Hop Festival. Uyiphathi yayo? Angiyiphathi yawo nje ngikhona lapha bafowethu. Yeah. La 16 September ayibo mhla ka6 yeah nathi ngiphambuka mhla ka6 September 2025 sizobe silapha eSouth Coast Mall eKapela yabo. Sizobe nje sibungaza lapha na Hip Hop South Coast Festival. Ngiyacela ke lapho ukuthi ulindele bafowethu ukuthi no lapha sobe sikhuluma nomculo okhuluma nawe yabo. Sobe sikhuluma ngomculo okhuluma ngawe okhuluma nawe yabo. Ngiyacela ukuthi ungalindeli lenye into ukuthi mhlawumbe ulindele omunye enye genre mhlawumbe engakujabulisa kangcono kunale ezobilapha yabo. Okubi nokuhle ozokuthola lapha ngicela ukwamukele yabo. Kuzobe kumnandi kakhulu nje lapha. Siyazi ukuthi kuzobe khona ne open mic bengizokufahla ngayo open mic. I'm not so sure about open mic ngiyazisika uzochazela more. Hayibo bafowethu i-open mic ngiyacela bafowethu noma ngabe kuthiwa uyi-artist elikhulu noma uyi-artist encane noma ngabe kunjani. I-open mic ungayithathi kancane yabo. Abanye abantu bakozinye indawo abanye abantu bahloniphekile ngenxa ye open mic. So ngiyacela ukuthi
uma uyi-artist obufisa nawe ukuthi ubungaze lapha ngiyacela ukuthi ufike early ikhona i-open mic uzolithola ithuba lento yenzeka every year yonke inyanga iyenzeka so nawe lokho kungakulidela ekuthenini ngonyaka ozana ugcine omunye wabamenywayo lapho. Alright, abantu ke abafuna ukubhuka Gandu KZN benza kanjani abafuna ukuthola nje inkundla zokuxhumana? Okay ngizoqala nje ngabafuna ukubhuka yabo ngoba ibona phela ukuphilisa bafowethu if ufuna ukungibhuka email engitholakala kuyona umbongeni.mthwane@gmail.com i-email yama-bookings umbongeni.mthwane@gmail.com then ukuthi awumtholi-ke leyo email yema ukuthi mhlambe akunzima ukuthi yena usithole fast kuyona ungangenela kuma-pages wami uGandu KZN Facebook ngisebenzisa neprofile ungasearch ukuthi lo isososibo noma uthi Gandu KZN TikTok Gandu KZN YouTube Gandu KZN bafowethu and futhi umsebenzi lapha ukhona kumnandi kakhulu ziyabuya lapha siyakhomenta senza yonke into lapha yonke into ofuna ukisho even music uma ukuthi khona into ofuna ukukhomenta ngakuthi khona la kushoda khona uyakwazi ukukhomenta lapho uthi ayiGandu ushaya eceleni manje la ngiyakumamela futhi ngiyaphendula lapho. Awuphinde ke sesivala nje uphinde ubancenxe ama followers wakho azokusupporta ngomhla ka6 wancenxe athenga amathikithi. Bafowethu engizokusho nje kunini ukuthi yonke lento eyenziwe layo yonke lento eyenzakalayo yenzelwa nina yenzelwa thina bafethu kakhulukazi thina sisakhula bafethu yabo sesikhule emhlabeni onzima manje thola ukuthi yena sekunama challenges kakhulu kwezidakamizwa izinto ezingasibuyiseli ngalotho yabo so ngiyacela ukuthi bafethu sizibandakanye ezintweni ezizoskipha busy yabo engisho ukuthi if ukuthi nawe khona into yenzayo qinisa kulonto le yabo balandeli bami ngiyacela nifike lapha eSouth Coast Mall eKhapelo ngizobe ngikhona bafethu ngizobe ngizele nini and futhi bengicela ukuthi if kwenzeka sizame phela i-transport bafethu ningakhuluma nami inbox ngingayizama indaba ye-transport ngihlele yonke into kube ukuthi wena uyakhokha into oyikhokhayo sambeni sekhona siyobungaza bafethu uzobe kumnandi kakhulu uzobe zibuya ithikithi general 60 rand i-VIP 120 rand. Thank you so much Gandu KZN. Sibonga.